Namhlanje sithetha ngendaba enkulu ethinta isigubhu. Ungesigubhu ke sibethe ecaweni. Ikona. Nanziya ikona. Yesizulu. Ngesizulu. Hayi singone simandi into zakuthi hayi. Sithetha ngegona namhlanje dokotela. Intoni igona? Satsho sayibeka indaba sathi ubuhle balo, ububi balo. Buzovela ba. Hey. Kahle bengithi lobi bhuti ngizobuya ebusuku ngo12 ngoba yazi lento inde. Inde ingafuna ukuthi ngiexplain cishe lize liyoshona ilanga. Explaining about igubhu. Ngiyengibone ku YouTube different traditional healers be explainer ngiyayihlonipha imbono yabo, ngihlonipha yonke, but nami nikhumbula ukuthi namhlanje uKhehlelezi ubeko wakhe umbono. Naziya. Ngithe last week bamba la. Kungenzeka kube rich, kungenzeka kube poor ngesigubhu. And abantu they need to understand this. Namhlanje ngizobatshela iqiniso ukuze naye if ebe plan ukuthi next month uyosilanda somewhere. Anyusa amasokuthi athi ngiyosilanda ngempela. Noma athi hayi ngiyasiyeka isigubhu. So abantu they need to listen very very carefully. Isigubhu uke wabuza uthi the first question uthi yini isigubhu? Intoni isigubhu? Right. Yintoni isigubhu ngesikhosi? Okay. Yintoni isigubhu? Asikayi ukuthi senzani sona. Senzani. Usafuna ukwazi ukuthi yini isigubhu? A neutral person, umntwana oyidlalela kuma suburbs, umntwana ongazi lutho, obsindisiwe, like oqala ukungena ku radio namhlanje uyabona khulunywa ngegubhu. What is a isigubhu? Yini leyo nto? Isigubhu njengoba ngishilo ukuthi igona. Okay. Yinto ehlanganiswe different yemithi phakathi. Kungaba amathambo ezinyamazana. Okay. Kungaba amafutha ezilwane. Kungaba noma izibi zendlela amafutha ebhanoyi noma yini. Imithi ehlanganisiwe ethanda ukuba powerful, enemoya enzima, ihlanganiswe entweni eyodwa. Qede lento yaseyakha into eyodwa, yahamba yatshelwa ukuthi wena umsebenzi wakho uzoba yini. Okay. Giphinde. Ngophinde. Amathambo kungenza ukuthi isilwane. Amafutha kungenzeka ukuthi amafutha whatever silwane. Yaqede lento isigubhu siyadlula ethuneni. Ngoba kufakwe imithi okuthiwa wovuka. Okay. Uma sithi wovuka ikati siyakwazi ukubulala manje. Okay. Uma silibulala ikati bese siqede silivuse ngemithi okuthiwa wovuka. Kahle dokotela. Yabona manje siyajula. Uma sithi siyalivusa isigubhu sikwazi ukusivusa sisitshela ukuthi wena namhlanje into esikubekele yona la sigubhu sami umelane nezitha zami. Wonke umuntu othi isitha sami ufuna uKhehlelezi emfuna phansi ngicela umthathe. Thatha umphefumulo wakhe uphile. Uma uthatha umphefumulo wakhe adlule emhlabeni. Isigubhu ke leso usinika instruction. To be honest with you, isigubhu sicishe sifane nayo lento abantu abayisaba ukuthi izilwane. Sicishe sifane nazo izilwane. Isigubhu ngingasho futhi ngithi 60% isethwalo. Uyayizwa leyo nto? 60% of isigubhu masisichaza singasho sithi isethwalo. Abantu abayeke ukuthi bayibalekele le ndaba isethwalo bagijima bathi mina ngiyoyilandela isigubhu. U60% of isigubhu isona isethwalo lesi. Kuyikuthi phela usukungazi ukuthi wena yini lo muntu akunike yona. Ukhumbule ukuthi ngithe sisazohamba siyofika ebuhleni nasebubini besigubhu. Isigubhu angeke ngisho ngithi mina yinto okufanele abantu bangayithathi. Isigubhu can be taken by anyone. Ifana necasino. Isigubhu. Casino you can win millions. You can also what? Lose. Yayizwa leyo nto. Ungawina ama-million ecasino. Manje ngecasino ngingene ngiphethe 100 rand wami ngiphume ngiphethe 100 million. Ngingathi I can't believe it. Uma ngithi isigubhu it's a win or lose. Kuyenzeka idlozi la kaMzozo lithi angihambisani nayo lento. Ube ngiye kulobi inyanga eyaziwayo impela kudumile kuthiwa iyazenza izinto. But mangiya kulobi ifike into le ithi idlozi kalobi angihambisani nalento. Uma idlozi la kalobi lithi angihambisani nalento siyavala sithi ngci. Isigubhu mawusithatha kumuntu asivele namhlanje sisebenze. Siqale sicorresponde nedlozi lakho. Lezi zinto yixhumane eqala. Zicommunicate. Once isafica idlozi lakho phakathi lafica ukuthi into esetshenziswe laphana ayihambisani nedlozi. Then siyaqala isigubhu asirespond. Angithi ke manje sigijima ngithe sithatha ama-touch-ups. Ake sigijime siye ebubini besigubhu. Ububi besigubhu sizobuchaza. Ububi besigubhu be very very careful. Isigubhu ukakhumbula ngeke ngakhumbula ngathi mina sami siqala ku
ku 85,000 yes up to 6.5 million. Isigubhu mawusikhanda sikhandwa kanje. Kunento okuthiwa inkosazana. Sikhuluma ngefake, sikhuluma ngeoriginal. Kune all star fake, kune all star original. Kune inkosazana fake, kune inkosazana original. Uma uthola lamafutha abomvu adayiswa la ema chemist. Lawa mafutha ebhalwe inkosazana, that is a fake nkosazana. Bangixolele abanikazi bama chemist but angimenshena ngapha chemist yomuntu. Fake enkosazana leyo. There is a original nkosazana. Engelinye ilanga ngifuna sike sikhulume ngetopic yakhona yona self. But siyadlula namhlanje ngoba sikhuluma ngayo. Uma uKhehlelezi uzomuzwa ethi isigubhu sami lesi so 85,000 lesi 1.2 million lesi 3 point something million. Kunalento okuthiwa umkhovu. Umkhovu uwazi ukuthi umkhova uvinjwa. Kunamafutha webhubesi. Ibhubesi alivinjwa. Elisetshenziswa kakhulu amafutha ebhubesi masigaya umuthi wezitha noma sigaya umuthi impela wokulwa sigayela abantu amabhandi ibhandi lempi. Indoda kwakuthiwa la kudlulwa kodwa idlule yona ngoba igaye nje ibhubesi maliqhamuka la inwele ziyabophana manje uqhamuke udlule. So sikhulume ngale zinto. Ebese siba nalento okuthiwa upiano kwakuyinto eyifana umuntu ofayo mayisefile uthola ukuthi maybe wayethwethuliwe hey singajuli kakhulu ngale zinto lezi ngoba angifuni kusasa ngibese ngibuzwa ama interview yabo right ngisakutshela ngezinto zokudonsa zenhlanhla nezinto eziyingozi nezinto ezifakwe esigubhini ebese siba namafutha othola ukuthi isadawana bafa abantu abaningi befuna isadawana namanje abakasitholi abayazi ukuthi yini leyo bake babona abanye abasondelene nami ngipostile ku WhatsApp ngiposte enye into bengifuna ukubakhombisa ukuthi cha mina ngikhuluma ngokuthi mfethu ngithi into yami imali engaka ngibe ngazi ukuthi ngikhande ngisuke ngazi ukuthi mangikunika la uyoceba ngoba ngiyazi ukuthi into engifakela yini ebese sikhuluma ngamafutha lawa awebhanoyi ibhanoyi angithi landiza phezulu angithi yelana siya categorizer ila okuhlukana khona ama prizes ukuthi la yini bese kuba nalento okuthiwa indlulamithi. Indlulamithi ayidli phansi idla phezulu ehlahleni. Uma sikhanda igubhu kunalento ethola ukuthi sifuna umfana omncane agibele isihlahla phezulu awu kingatsha lezi eziphezulu impela okungathathi noma ubani nezimpande zakhona kunezimpande ezijulile esizifunayo. Lezi zinto ziyahlukana ke masokukhanda isigubhu. That is why uzothola ukuthi isigubhu kunesinye ngithi mangikunika sona ngelalela ke lobulobi lesi isigubhu sinemthetho imithetho yaso ihamba iziyofika la kunabantu abathi isigubhu kunesinye sifuna igazi lomuntu angikaze mfethu ngasizwa isigubhu esifuna igazi lomuntu benisazobuzwa mhlambe ikhona into ezidla esigubhu ezi angithi ke lapho sigijima siyalana ekuthenini kunaloko uthi othola ukuthi kuthiwa sifuna nabantu laba abamhlophe abebalela imhlophe abebalela imhlophe abanye abantu bathi kufuneka abantu bebalela imhlophe awukho umuthi ohlanganiswa nesicucu somuntu ophilayo lokho mfethu into engekho inyanga esuka igangele leyo noma inyanga esuka ithakathela leyo umuntu ophilayo mina ngazi ukuthi mayisedlule emhlabeni useyithunzi usedinga ukuhlanjululwa uma njengamanje ungashona ulobulobu la endlini kudingeka ukuthi le ndlu siyihlambulule ngoba kusuke kunomoya wakhe la okufuna sususe la ovala izinto zabantu. Ungabona umuntu ekunika leso sigubhu uyohlupheka futhi siyokwenzela inkinga right. Uma kuhlukana ama prize esigubhu la kuhlukana ngoba mfowethu kunezinto lezi engibalile opiano umkhovu osadawana yabo zonke lezi zinto idlulamithi ingqungqulu ukhozi yabo zonke lezi zinto mfowethu izinto ezihlakaniphile ezifakwe lapha. Uma ke mase kukhanda isigubhu ziyahlukana ke kufakweni kwazo but kunaloko okuthiwa isadawana. Uyabona isadawana mawusifakile sinemthetho eminingi ngisho naso uza naso ekhaya siphila sinemthetho eminingi that is why isadawana mawuzosithola uthi mawusitesta qala ukawasondeza iglobe eduze kwaso liyaqhuma isadawana ke leso iglobe inamandla ngendlela esimanga lento ngendlela esimanga. Uma ufike kumina uthola ukuthi ngifike ngithi hayi mina lobulobi ngicela ukuthi unginike 30,000 hayi Khehlelezi uzonginikani ngithi ngicontsisele manje ngihamba ugeza 30,000 lokho mkhulu yes ngiqedile umuthi nje ngikunika into eningi ngithi hamba ngoba ngiyazi into engiyifake lapha ukuthi showcase izoyenza lento ofanele uyenze
Yayizwa leyo nto. So mfethu isigubhu uthola ukuthi lesi sika 6.5 million ngifake sona isadawana. Yeah. Angichazeli wena iqiniso. Okay. Ukuthi mfethu kunesadawana la. Kunemthetho uma into ngizokunika kubalekile ukuthi inyanga uyibuze ukuthi mkhulu yini ubuhle nobubi balento. Yeah. And then mangizokunika isigubhu othola ukuthi sasibiza imali enkulu kangaka kubalekile uqala uhambe uyohlola. Ngicela ukuyihlolela into ngiyichithela amathambo phansi ukuthi iyahambisana yini nasekhaya noma nami noma nezikhwama zala ekhaya ngoba inqeni lento isadawana sifike silimaze la ekhaya uzophaka umntwana udlulile uthi mawuthi phaka kudlula omunye futhi bazothi abantu uthwele and by the time kuyenzeka kanjalo leyanto vele yayingadalelwanga ukuthi ize ekhaya kunesiko lakho nenzelwa lona isilwane thizeni inesiko lakho nenzelwa lona mawusulenzile ngendlela lelasiko uceba ngendlela esimanga ube yinyinto usuku ungathwele good ngikuvaka kakhulu ake sihambe siye kumphulaphula sipha mhlambi ubuza umbuzo othini siqale ngaba baka WhatsApp ngoba siyabona ukuthi bakhona nyane asiqale ngaye lo mina Dr. Khehlelezi isigubhu ngisilandela kakhulu ku-YouTube sachaza ngalandela nje kakhulu ezinye zeyinyanga ke kwilokhu i-channel yakho ku-YouTube but engakusho ukuthi angazi uhlezi usengqondweni yami impilo yami ngiyibona nje iqaqo wena but isimo samasente siyangishaya kakhulu kodwa ngithe one day izinto zoshintsha ngigcina ngifinyelelile kuwena but nje impilo yami ngiyibona nje iphumeleliso wena konke ngicabanga imali nje ngicabanga ukuthi uDr. Khehlelezi yena ongisize ngibe right kodwa ngathi one day izinto zoshintsha ngibingelele kuBaba Khehlelezi na bonke abalandeli beZwi Lomnzansi na umsakazi wethu uBabulobilobi ngithi ngicela ukubuza ukuthi isigubhu uyakwazi ukuthi ube naso uthola ukuthi awenzi lutho ana business kodwa umuntu nje ongenzi lutho uthini mhlawumbe ona business atheni akakhulu utholwe asilali kuyona ngibona isikhathi right ngiyawuthanda lo mbuzo uthi lo bhuti ngicela ukubuza ukuthi isigubhu ngiyakwazi ukuba naso yini thola ukuthi angina business anginalutho anginani ake iqiniso bafowethu silimele ngiyazi bazongisoloza kwethu inyanga belaphi bendabuko bazongisola iqiniso limile nje angeke ulobulobe efike engasebenzi kimi mkhulu ngiphunyelwe imali zami emsebenzini ngiresignile njengamanje ngizofuna isigubhu ukuze isigubhu mfowethu akusona isilwane sihamba siyofuna imali uhlelwe endlini kanje bese sihamba siyokufunela imali isigubhu silekelela umuntu vele ogijimayo alright indoda noma usisi umuntu ohlala egijima vele yabona mfowethu zikhona ezinye izinto ozothi masuhle nami ngikunika isigubhu bese ngiyakutshela ukuthi yabona ke manje into ofanele yenze wenza lokhu nalokhu ezingeke ngizisho emsakazweni ejulile ngesigubhu phela mfowethu mase khulunywa ngesigubhu kuyajula ngiyasizwe sika 85,000 yes kukhona lezi ama prices akhona eya ngokunyuka khona lapha engifika ngijule khona ngithi yabona manje sekufanele uhlikihle kanje mawuke wahlikihle kanje le nto mfethu ijulile abantu bangathuka bekubona within 4 months bethi hayibo nangu umuntu esenzele enye into nangu umuntu esiphatha bo leyo nto kusuke kuyisigubhu isigubhu uthi umbuzo wakhe uyakwazi yini ukusebenzisa ubungana business uhleli eyami impendulo kaKhehlelezi akuyona ezinye izinyanga ekaKhehlelezi ithi yona cha ngeke ngikunika isigubhu ungasebenzi ungana business even if uyasebenza but ungananto yenzayo better start something uthi ngiqale something but ngifuna manje eKhehlelezi ungikhuphulele ngesigubhu yini engizoyenza esiphi isigubhu esingifanele la and isigubhu asifuna uthatha imali yakho yokugcina bese usuka la mina isigubhu mfowethu umuntu mayikunika hey khona into engafuni ukuyikhuluma mfowethu yabona isigubhu umuntu mayikunika unalapho fana uqala udlule khona qala lento kufanele asihle simbi but namhlanje ngenxa yesikhathi ngibona ukuthi ngeke sikwazi ukuchaza ubuhle baso alright siyeze ebuhleni baso but sibi isigubhu ngoba qaphela mawungahlakaniphile sizowuqeda umndeni mawungakho clever siyawuqeda umndeni nakumbuzo nje ku WhatsApp sidlulisa nje uthi #mzansi_talks ngicela ungibuzele kuDr. Khehlelezi ukuthi zikhona yini izigubhu ezikhulumayo and kusuke sekufakwe ini mase zikhuluma ngoba ngike ngabona esinye ku YouTube sikhuluma from ngalisho igama lakhe alright uthi umbuzo sikhona yini isigubhu esikhulumayo sikhuluma nawe nje nasiphendule okay right
It's a good question. Yeah, ukhumbule ukuthi emfowethu. Nako dokotela. Ngiyabona alright. Ukhumbule ukuthi uKhehlelezi uzophendula ngento umbono wakhe. Ngizosho ngithi yes, sikhona isigubhu esikhulumayo. Okay. Sikhona isigubhu esikhulumayo yes. But kuzo zonke igubhu ezikhulumayo, ukhumbule igubhu lezi u10 ezikhulumayo. Bakhona abawu5 abenza ubugebengu. Okay. Kukhona abawu5 ezikhuluma ngempela. Okay. Right. Umbuzo uthi umuntu njengamanje sekhaya uyayibuza uthi sikhuluma kanjani isigubhu angithi usebuzile sikhuluma kusuke kufakweni phakathi. Isigubhu mawusenza bengingafuni ukuya la. Kodwa ngizogcina ngiya. Kunele the process esifika khona sithi thina sithathe isigubhu sakho lo. Mawusithatha usisethuneni. Uma ufika ethuneni uthola inyama yengulube. Ebese uyifaka emlonyeni. Mawufaka emlonyeni bese ukhuluma nomuntu olele ethuneni. Uthi vuka swathi vuka amagrethi. Uyayizwa leyo nto. Uvusa lo muntu, umvuse ngemithi. Njengamanje mawuvuka ngifuna uzosebenza umsebenzi womhlahla. Dokotela. Mina ngiphiwanga emhlahla, ngiphiwanga ukuthi ngihlola ngiphiwanga. But ngifuna uzokhuluma izindaba. Abantu mabefikile bexakekile, ngifuna kube uwena ozobatshela. Uvusa ikhelela kini. Imithi yonke ihlanganisiwe la. Ngiyakuvusa namhlanje ngithi wena oshaya umhlahla abantu belahlekelwe izimoto, abantu beyenzeni, benenkinga kubegula in. Uyobakhomba. Yayizwa leyo nto. Usiyeke lapho 14 days mawubuya. Kunemithi efanele futhi ihlambulule sibe emathuneni lo muntu angabe ingozi mayibuya. Kodwa mayibuya kube umuntu ozosebenza leyo nto. Angithi manje sijulile. Uthe ngikhulume noma yini. Mawusithatha lesigubhu usibeka la. Ebese ushisela impepho. Usinika igama. Uqamba igama. Ebese uyasho ukuthi indoda amadoda njengamanje sewufikile la sengifuna ukuthi ukhuluma izindaba. Angene ulobulo bazohlola. Uthi nangoke indoda amadoda sengishilo. Usefikile uxakekile ngimazi ukuthi uze ngani. Wena uhloli. Hayi man. Vela uphiwanga ukuhlola lento ayikho kuwe. Angithi ke lapho uhlanganisa amakhamba ayenzwa omkhulu vele. Uwahlanganisile namathambo ezinto. Ukhumbula ukuthi laphana kuna namathambo ezinja. Inja ephoyisa le ehogela ekwazi ukudonsa kude. Ukhozi lolo lidinze emoyeni phezulu. Olikwazi ukuzwa into ekude kakhulu. Exactly unogwaja uhlakaniphile ubuchopho bakhe bukhona la. Ebese uyakhuluma uyosizwa kuyokhuluma lelikhehle. Lithi sawubona lobulobi. Qala uthuka ukuthi hayibo. Ungathuki. Kunjani? Cha ngiyaphila baba. Yazi lobulobi uze ngenkinga. Okokuqala wena mawuza la. Ukhehleleza akakufuni. Ene uKhehlelezi ufuna ukubulala. Uthola ukuthi uKhehlelezi umfowini. Awutshelwanga uKhehlelezi awutshelwanga yini. Mangifuna futhi ngishiye naso lesigubhu. Ushiye naso into ayilobuloba ngithi uzohlola. Ngicela ukushiya naso usale kuphela ukhuluma naso. Isigubhu esikhuluma umbuzo impendulo yami ithi yebo sikhona ngemithi ngamakhambi esahlanganiswa sakhiwa yakhe but asakheki kalula kuyahlanganiswa impela kodwa awungeke uvele usithathe usinike umuntu onganali idlozi ongakwazi ukuthi umsamo uphathwa kanjani lento iyaphahlelwa yonke into umuntu owazi umsamo nokuthi umuntu nje oyothe ivelele etshwaleni nabangani bakhe ngene esigodlweni athi ake sikhulumiseni isigubhu sami ngibone asisebenzi kanjani thina udokotela ixesha linomona mphulaphula ekhaya ndiyazi ke soqhubeka nale ntetho le emnandi kakhulu ndiyathemba nawe ke ngasekhaya ikhona imibuzo senayo kodwa ngenxa yexesha dokotela ndiyazi into bana ke ikhona ikhemisi yodumo apho ke abantu bakwazi ukuncedakala khona ekhona apha edolophini nasegoli futhi ngokunjalo naxa ngabe funa ukwethiba bake bathi kwehlisa mhlambi ilanga baya emzozo ziphusha egoli. Okay right yes ukhuluma iqiniso mfowethu ikhona ibhusha abasegoli bonke ngithi abathi abahambe bawu support ise Balfour Park eBalfour Park kuLouis Botha. Louis Botha laphana ngase Savoy ngase Highlands North. Bazoyithola khona noma baye ku Facebook wami bazobona ngipostile laphana ngaposta ngisho nendawo la itholakala khona. Baye khona mfowethu laphana it's next to McDonald's. Okay. Mawubheke nje Alexander ngase kukhona nje lapho bazoyibona ise number 463 Balfour Court, Louis Botha Avenue ngase Highlands North. 463 Balfour Court ku Louis Botha. Lapha nje ngase Highlands North. Inamba yakho na mabefuna ukorder besemsebenzini bese duze around lapha ngizobanika inamba enginayo bana ama specials akhona inamba ithi 084
980 980 72 72 55 55 ngithe mina 084 084 980 980 72 72 55 55. ngiyacela mfowethu makukuthi umuntu ukwazi ukuya ebusha yami angishayile isithombe bese angipostele laphana kwi social kwi Facebook page yami asho nje ukuthi zibani wakazibani Khehlelezi bengikhona la ebusha angisho ukuthi kuzoba nento engizoyenza but I will see what I do yayizwa leyo nto ngizobona ukuthi ngenzani angishayile nje isithombe noyile pharmacy yami noma ethumelile ngisho kuthiwa ushaya nje isithombe Khehlelezi bengikhona laphana and then abafuna ke pharmacy yami la this thing eThekwini 407 Salmon Grove laphana shop number 2B lapha ku Smith Street abayikhona mfowethu sihlale sikhona ziyenzeka izinto then Sunday sithi thina kubi mfowethu emahlabathini Sunday kubi 11 o'clock eksena likho isonto so besinalo emini ngo11 kuyale sivakashela amabandla eGoli kuyobe kushubile mfowethu Sunday abantu akazothatha isibusiso sakhe emahlabathini but officer ukuzosijoina for the after party yo members ka Dr Khehlelezi uzobe khona uBebs Odumo uzobe khona uMampintsha DJ Kotini uMadanoni uGadla ugcoka Melisha bonke nje abaculi labantu abaseThekwini laba o DJ bonke bala eThekwini bazobe bekhona abafika abantu kungenwa mahala makuthi kunomuntu ozonigebenga ku social media athi kufakani imali zokungena cha kungenwa free of charge angikhokhisi umuntu after party iyaqala mfowethu ngo6 ntambama iyoziyophela ngo12 uhulumeni ubaba Jacob Zuulo ubaba Ramaphosa ushilo uthe sihlonipheni isikhathi sokuthi silaleni so ke from 6 to 12 siyayivala wonke umuntu ofisa ukuzo celebrate after party nathi emahlabathini mayihamba ngenavigator abhale ku navigator athi inyanga yodumo mzo bese khona otherwise ufuna ukubook iappointment ozohlola mfowethu is more than welcome or she is more than welcome akashaye nje athi 032 948 6017 noma athi 072 1234 976 072 1234 976 063 051 7641 nakanjani mphulaphula nakanjani ke ngasekhaya siyathemba into abana ke uzivele nawe ukuba zindoni ezizawuthi zenzeke xa ufuna ukuzibandakanya nazo uchilo nje inamba udokotela ngicela ukuthi abantu mfowethu bangangi-inbox kulento ya ku Instagram lokho kuthiwa ku DM angizazi lezi zinto lokunjani bangayenzi lento ukuthi baya in DM nalento ukuthi umuntu athi let's go inbox iFacebook ungabona usukhuluma nomuntu ku Facebook inbox akumina that's not me mina mawufuna ukukhuluma nje wonke umuntu ebuka ngicela ukuxwayisa lobulobi nalabo abathanda ukudelela eFacebook page lami Facebook page kaKhehlelezi angibizanga umuntu I didn't invite anyone umuntu uza ngoba efuna ulwazi ofuna ukugain ulwazi uKhehlelezi noma ini ubonakala ngelanguage ahloniphe mfowethu umuntu angangikhombisa ukuthi ekhaya kubuwena akahloniphi kanjani umuntu ngicela mayingene page lami noma kuthiwa uyazazi ukuthi umlomo wakhe ukhuluma offside but aqoqa ulimi lakhe azi ukuthi laphana siyifamily ehloniphayo engabizi inhlamba so nje next week Monday sikhuluma ngobuhle besigubhu mfowethu wonke umuntu ke lapho ke ngiyazi ukuthi uzosipuna isigubhu namhlanje abaningi abasipuni but next week you will change your mind Monday ngaso lesikhathi wonke umuntu angene otherwise bayazi ukuthi ngitholakala laphi ngo4 o'clock ekseni kuya ku 5 o'clock lapho mfowethu ngisuke ngithi impela hawu wonke umuntu ngimthanda ngothando lukalavo ngibahlolela ngenza yonke into from Tuesday to Friday bayazi bangithola lapha ekseni nicupha ama-alarm ukuthi nje i-alarm ikuvuza ngo5 to 4 bayazi ngitholakala laphi abangithandayo but dokotela ogqibela sivala nje othi I can't wait man fan bon dokotela ndiyasidinga isigubhu man uvumelekile uthi angeza mfowethu isigubhu mina ngihlala ngibanika futhi njengoba ngibanika igubhu angishawudani ngiyabazi bagibela imoto ezinswempu ezinzima kakhulu ngoKhehlelezi lalela abanye lalela ke lolo amabandla amile uKhehlelezi bajike badelele futhi
bathi oh niyaqashwa lapha sebedelela ama gospel artist kanti ngasho ngilinga ngathi sengizothanda ukucikeka ngime la abanye ngiyabazela abafundisi abangiyazi ukuthi bahamba kodwa bavimba abantu ngiyabaza abanye ukuthi bahamba kuphi that is why ngithi the day yophuma umfundisi oyi1 yathi putshu ukhetheleza ngimfuni ngoba uthi ila ngiyomtshela khona indaba zangithi hayi before ukhuluma ingani wena asambeni manje nezintatheli siye endaweni kanje unento eyikuthi nokuthi ila uyongibona khona ukuthi lo muntu uyaprofeta lo ngiyotsho ngithi manginamanga ngicela ukumnika 100,000 kumgeza igama lakhe ila ngiyosho khona uma kuyophuma oyi1 athi ukhetheleza indaba kanje ngoba mfowethu mina nginaki ibusiness yomunye umuntu nginake yami nginake into zami nje engisho ukuthi osifuna isigubhu is more than welcome but kumele ajime ephaketheni Dr. Masidibane Mahlabathini danke mfowethu ulobulobu uzobe khona on Saturday uzobe khona stage uzobe khona uFelix Hlophe uzobe khona uThas Melane uzobe khona uZimdola uzobe khona uTshatha uzobe khona ungizwe Mchunu bazobe nyakazi umfana uphetheni bazobe khona mfowethu benyakazi stage benyakazi stage MC la bengisababala bazobe khona mfethu bonke labantu benyakazi stage kushubile mfowethu kushubile yabona ke lestenga awungeni uma ungareservanga itafula noma igama lakho lingekho yes uzongena but uye kwi crowd la ko performa khona party nje ezibhoya emahlabathini mawubona ukuthi ayi vele uyizele emahlabathini still unandi usazoqhubeka but into esicelayo i behavior wonke umuntu must behave because ukhumbula ukuthi awungenanga ngemali so uzothola usuhlazeka ama bodyguard sekufaka impama usuthola ukuthi awusahloniphi kanti ungene emahala futhi nawe futhi awukwazi ukuyiphatha i language into ozoyikhuluma mawulomuntu othanda amantombazana ungabamba amantombazana siyacela ababe safe nje obhuti bethu osisi bethu sibe right nje siyojabula nje angithi hayi dokotela qibile amade ngotyala then ngesonto singene esontweni ngicawu sicawe akugeje hayi bazokutshela abantu ngicela baye ukuze babone ukuthi ukhethelezi uba abaye ukuthi ku YouTube channel yami manje bathi Dr. Khehlelezi babuke ama video wasesontweni ukuze bengifaka umaki nje izolo ngikhumbuza abantu ukuthi ubani uDr. Khehlelezi imali khona ivile ngiyibonileyo nami le khona bumthanazela imali nkosi yami eyayizolo bangixolela ubaba ebeze enkonzweni kumina manje unenkinga yokuphuza utshwala untshontsha imali endlini kwakhe manje uyibona kanjani untshontsha umfazi imali wena dokotela ubone kanjani uNkulunkulu utheke imisiza nangomuntu lo muntu uyalidinga usizo at the same time alidinga usizo wenza isono endlini msize lo muntu ngathi inkosi uthini kimi wathi Jehova no sesha lo muntu ezicathule ngizakhe untshontsha imali untshontshe umfazi kodwa msize lo muntu ngoba le mali ayintshontshile ufuna futhi kuyophuza ngayo kodwa uqale waza la esontweni uzofuna usizo lwami hayi man ngayikhipha ngathi hayi baba khipha lento esosokusini uke wama lo kusishwa usimike hathi mike ngazosiza omnye umama naye ojwayele ukungikhuluma kambi uyezwa uzoprove ipoint ukuthi ngempela lo muntu uyayenza yini lento uzoprove ipoint uzubone ngimlandele emuva ngathi yoza la ngikukhombisa ukuthi ungubani ngase ngimkhombisa baningi impethe engizazobaprovela dokotela asidibane ngomvulo umvulo asoziphele imivulo tata na kanjani inkosi benawo dokotela kube unceda abantu dokotela mfethu ayisokhuluma ngawo msombuluko idrink yami khona idrink eyenziwe energy drink ka Dr. Khehlelezi kodwa siyokhuluma ngawo msombuluko hayi dokotela thank you avendoma hayi yalithoba unqanzi